ngakho-ke konke okuningi ngiyakwazi ngibheke ngawo babili abeka iNdlovukazi ezala isilo lesi esikhona obaba bethu bekhipha iy'nkomo ngibheke ngawo bobabili. iNdlovukazi okuyiyona uyakhishela iy'nkomo umntwana wesilo saseSwazini ozala isilo sethu esinaso. Aswabamba swabulala mambuka amadube sandlwane Sandlwane Exit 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 Wankomo zetheza sale sandlwane Wankomo zetheza sale sandlwane Exit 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 Exit
Namhlanje siyambonga uNkulunkulu ukuthi noma lalishonile ilanga kodwa laphuma lahlala obala. Sesibonga uNkulunkulu ukuthi konke okwakhe kusobala. Lithi lenkosi ke bonke abantu ehlezi ehlalweni sakhe sobukhosi uyababuka esemhlabeni. Uyayibona le yanhliziyo. Uyayibona naleya ngqondo. Ukuthi kuphi ekufunayo uma ize endlunkulu. Uyambona naloya ukuthi uqhuba bani ngamadolo noma uphushela bani emuva. Akukho uNkulunkulu angakuboni endleni sikaNkulunkulu. Uhlelo lonke lwendlunkulu ekhona lusesandleni somdala weinsuku. Nguye yedwa oNkulunkulu ozosithwalela lesi sizwe nalesi silo esinaso kulesikhathi. Uyena yedwa. Uyena yedwa onikeza amandla okuhola. Uyena yedwa onikeza ubuchule bokwenza izinto. Ngakho ke bonke abantwana basendlunkulu namakhosi onke asendlunkulu ngiyawamema ukuthi asize abambe ngapha nangapha ukwenza umsebenzi wesizwe adunyise uNkulunkulu ngawo. Amen. Amen. Akho ngoba Nkosi Jesu wathi ngaphandle kwakho singenze lutho. Ukuba awukuvunanga lokhu kuhlangana kwethu lakho igama ngokubonga nangokudumisa kwakuyilolo suku uNkulunkulu sahlukanisela lo msebenzi. Kusukela ngaleso sikhathi kuza kuleli namhlanje besingadlona amakhekhe no custard. Besingadlona besingemfoloko. Kodwa wakubonakalisa wena ubukhona bakho ukuthi kasihambi sodwa kulendlela osijubele ukuba sihambe. Sithi ke uNkulunkulu phakama uhlale uyinkosi yalesi sizwe. Ingcwele uNkulunkulu munye njalo kuze kube phakade. Amen. Sithokoze kubafundisi. Hlangalezwe. Ngakho ke ngeke ngithi ngiyabala ngoba ngabe sizobala izindlu lapha. Kodwa silesikhulu ngiyathanda ukuthi amakhosi ngoba wona siyakwazi ukuwabala. Amakhosi nabantwana abakhulu. Ngeke ngithi mangithola noma yipi platform inye isilo kuphela. Abantwana abakhulu basemzini othile lowo suke umzwale onkosi. Hlangalezwe ngingeke ngonyama kubekwa umkhulu wakho umntwana wasogagweni ophethe umzi wasogagweni esithokoza kakhulu ngonyama uthi waba nesandla ukuthi uzoyombeka nawe ngoba siloka ukwazi ukufinyelela lapho kusuke kukhalwa khona. Yisiko elenza lokho. Kodwa abantwana ababekhona nabantwana bakwaminya nabakwayiphethe babekhona abantwana babekhona bonke abantwana bezokumela ngonyama. Ingonyama futhi yakhipha okufanele siyakuthokozela lokho. Bengisho ukuthi ke silo siyawubadedela amakhosi nabantwana abakhulu kuba kona bethulwe besakulungisa ke
siyocela ukuthi umntwana wasenqamphilile enza amazwi okwemukela silesikhulu bayede. Amakhosi abantwana bonke abakhona ngokwezindlu zabo, ngondlunkulu bonke abakhona. Kubhlungu mangababona abafowethu, kubhlungu mangababona obaba, kodwa ngoba ibhube somhlaba liyakwazi ukufela ngaphakathi, lithi cha sizobona ngesinqumo. Isinqumo saphuma, othathe isayidi alithathayo uyothatha. Kodwa ke lo mthandazo esizowukhuleka namhlanje, sizokhuleka umthandazo omkhulu ukuthi isizwe asihlangane sibe munye.